Ematatiyeli kunomuntu owashona wakini wakubuka mama wakho ongasekho idlozi kuwena, but njengoba esashona ngimbone ehamba ekufuna ekufuna eza kuthole kwenye indawo, but not eMatatiyeli. Yebo. Ngikubona umuntu ekuthola endaweni yasePotchefstroom. Yebo, bengisePotchefstroom, bengifunda khona last year. Uke wahlala endaweni ethi ngePotchefstroom, baba? Yebo, bengifunda khona ePotchefstroom, bengenze honors. Yes, uthi uma ongcwele kunomuntu okugadile ofuna ukuthi sikhulume ngaye wakubo kamama wakho. Uma uthi wena uke ematatiyela ekhaya, wathi uJehova, cha mani, lo muntu uhamba nawe njengomuntu oyingelosi kuwena noma oyidlozi elihle, kodwa ngibona nihamba nize nifike endaweni yasePotchefstroom naye lo muntu ongasekho kusizayo. Kunabantu abakuthakathayo baba, befuna ukuthi ushone, uyangizwa mkhulu? Yebo, ngakuzwa mkhulu. Bahluleka ukubulala, babefuna ukuthi ufele khona la kule ndawo abantu abangabemeza yona abathi ngikhulume ngayo. Funa ngikukhulekele baba, ngoba khona inhlanhla enkulu ezayo kuwena, ngithi uyangizwa mina? Yebo, ngiyakuzwa mkhulu. Kunenhlanhla enkulu ezayo kuwena, kunento athi uNkulunkulu angihambe. Jesus my God, let me prophesy. Unayo airtime? Yebo, nginayo airtime. Uthi uMoya oNgcwele mangabe ngiqala ngikhuluma nawe, wathi uMoya oNgcwele mefuna wena ngikusize, kodwa khona umuntu, hey Jesus, let me prove, khona umuntu owukhulu, uyezwa? Yebo. But ongeve ukhulu wakho, okay? Yebo. Owukhulu kulo muntu engizwa bekhuluma ngaye, but lo muntu, excuse me, uthi uma ungwe lo muntu ukhulu, but hayi kuwena, ukhulu komunye umuntu. Manje lo muntu ngibona eqhamuka ethi mina angiqale ngikhulume ngomunye umuntu, then bese ngiya kuwena. Yebo mkhulu. Uyamazi umuntu ekuthiwa uVictoria Dial? Yebo, umamami lowo. Uthi uma ongcwele kunomuntu akuthiwa ngiqale ngikhulume ngaye ekuthiwa uVictoria Dial, wathi uma ongcwele mefuna sikukhulekele wena kakhulu, uma uthi usiko awulisebenzisi, wathi uma ongcwele cha mani, kunomuntu owukhulu, kodwa umuntu omzukulu wakhe lo muntu umuntu ekuthiwa uVictoria Dial. Yebo, uma wami lowo. Angikuzwa baba, khulumela phezulu baba. Umama wami uVictoria Dial. Uma wakho okuzalayo baba? Yebo, mkhulu. Lalela ke mkhulu, ngizokusiza baba, uyezwa? Yebo mkhulu. Kuze into zakho zilunge kahle, likholelwa idlozi baba. Yebo mkhulu. Lo muntu ekuthiwa uVictoria, uma wakho ukuphi? Usematatiyela manje. Usematatiyela? Yebo mkhulu. Ubani unolusapho? Yena igama lakhe lesintu lelo. Kunomuntu ke owashona owaqamba uma wakho. Kunomuntu owashona owaqamba uma wakho ukuthi unolusapho. Yebo mkhulu. So that person owaqamba uma wakho